Ngithuki. So namhlanje ngoba ngibizile ngathi siza la. No. All wesambuye ihambe. So buyihambe ngiba serious. Yeah. Cabanga ukuthi uyazi ukuthi asikaze sakhuluma indaba yokuthi ake sahlangana ekonka. Oh. Usalikhumbula lulanga? Yeah, ngiyakhumbula ngibusisho udare like nothi sathi basemqondweni. Njengoba ngihlezi ngiseduze kwakho ngasonke isikhathi noma ngabe yini uhlezi ungithola noma ngabe kunini. Ingoba ngiyakuthanda Mandisa. Iphathele nakho. Ngiyazicela ukuthi ubone. Uyadlala beyithi mhlawumbe uyadlala then ngiyabona ukuthi umuntu serious sahlangana right 2019 manje pho if uthi like wawunalo uthando lami then why pho ngisebenzisa ngalo sikhathi leso like ngivuka manje and nakhona mele livuka uyazi kahle ukuthi ngithela nomshana wakho and silengane ngalela langa sasincane isikhathi kwakuphithizela phaya. Okay, it's fine. Kwakuphithizela then nganginikeza inamba yami then kwenzalani? Ya iphutha laba ngakumina.